Sacela ukubingelela ngoMangothobane. Isangoma esibhulwa ngonyezi esibhulwa amathambo umphathi wekhubalo usandla sensimbi. Sikubo sentambo enhliziyo ezibomvu zamadoda. Umanzi olwandle umanzi ababayo. Ungatshelwa abathakathi wena lokhulumayo. Kunento engithanda ukuyichaza namhlanje. Ngiyazi ukuthi abanye ngeke kwehle kahle, ngiyazi ukuthi abanye kuzokwehla kahle. Namhlanje ngicela ukuchaza lento yedlozi nenzuzo. Kunabantu uthola ukuthi ethi umuntu unedlozi. Yebo, singakuphiki lokho. Umuntu uhambile wayohlola watshela ukuthi unedlozi. Leyo nto usanda kuyizwa ukuthi unabantu abadala unedlozi. Akaze ezayizwe before, akaze ezayizwe ngaphambilini. Lo muntu kufanele ukuthi into yakhe ayiseshe kahle, ahlole kahle. Ngoba idlozi mali kungena uzalwa nalo. Awungezwa ukuthi ngithini mhlawumbe. Idlozi uzalwa nalo. Nenzuza uzalwa nayo. Ngicacisele ngwenze lesibonelo ngami. Mina kwa first year kwakuthiwa fanele ngithathe isikhwama. Kwa first year abadala ke base beshisa impepho benza ke ngendlela ukuthi ngize ngikhule ngize ngibe mdala. Uyabona ukuthi lento inzuza iyayifika vele. Namanje safika. Sengisho ukuthi uma unabantu abadala ungaboni ngamaphupho. Awukubone ngomlando wakho. Ngoba baningi abantu abathwasayo. Umuntu mayeqeda ukuthwasa into zakhe zibe emnyama kakhulu kunaqala. Mase kuthiwa hayi idlozi lisahlela kanti uthwase engafanele. Nayo uyazi ngoba lento ihambe bese ikukhandela isinyama edlozini ngoba wena uyazazi ukuthi awunayo lento. Uma unedlozi alingeni umdala, lingena umncane. Bakukhetha ungakazali ukuthi wena uzoba inyanga, uzoba isangoma, uzoba umthandazo, uzoba umelaphi. Sengisho ukuthi lento into efanele udibhekakala kakhulu kubantu abathi banabantu abadala ngoba lento iyinkinga kumuntu othwasela into engekho. Umuntu mayeke wangena umuntu kuthiwa unabantu abadala. Ukhona umuntu ongenayo angenela ukuthi umlungisele izinto angayigcinanga osikweni. Thola ukuthi lowo muntu akakangena edlozini, uyidlozi akakayi emathungweni. Sengisho ukuthi abantu abangenwa ngabantu abalaphayo kuphela. Abantu abangenwa ngabantu abalaphayo kuphela. Sengisho ukuthi uma unedlozi ungatshelwa inyanga. Into oyaziyo ngalesikhathi usakhula. Kusakhona ogogo, kusakhona abantu abadala. Ngoba phela labantu abadala ogogo nokhokho abantu ababetshena into. Abantu ababekhona ukubona bekutshele. Sengisho ukuthi wena wakubona usumdala wasukuthathela phezulu. Asingangeni edlozini ngoba sithi sixakekile inkinga zethu zizophela cha. Akungenwe edlozini ngoba unedlozi. Ngoba idlozi liyabulala futhi ma wena ungenzi into eliyishoyo noma uliqambela amanga noma ulixhaphaza. Sengisho ukuthi abantu abafunde ukuthi bazi ukuthi bangobani bengatshelwa umuntu ukuthi ubani. Yabo. Ungatshelwa umuntu ukuthi ubani. Sengisho ukuthi uma unedlozi
uma unedlozi uyazi sengisho ukuthi uzofona uthi hey, noma ukhuluma uthi hey, mina ngiphupha ngihamba phezu kwamanzi ngihamba ngibetha amabhayi. Idlozi alikho elingena umdala, idlozi lingena umncane, uzalwa ngalesikhathi uzalwa nje liyangena. Sengiqonda ukuthi abantu abafundi ukuzazi. Inzuzo ayingeni usumdala, ukhula nayo ilokhu ifike ekhaya ikulandela kuthiwa yinakhu mhlawumbe ifike iyinyoka noma ifike iyini kuthiwa hawu unayinyoka, hhayi ningayishaya inyoka abantu abadala ini. Abantu abadala sebeyazi. Sengisho ukuthi wena usumdala sekuthiwa unenzuzo engakazi ifike ungakazi uyibone ungakwazi lutho ngayo. Hayi bakwethu asenzeni izinto eziyizo. Okunye engifisa ukucacisa, kukhona izinyanga nezangoma ezithatha inhlabathi zempambano zomgwaqo zithathe notshani impambano zomgwaqo zithathe emfuleni zihlanganise ikhande isibunga sokudonsa abantu nokudonsa amathwasa. Mayithathile lento ngeke uhlale lento isikulokhuzana mayishisa umoya wakhona mawuya ngakini ngeke uhlale ungaphupha amanzi ngoba lento le ikhandiwe, unongameli izizibo ufakiwe, imithi ethwebulayo ifakiwe, amaphakama afakiwe. Ngalesikhathi lento ikuhiqa mhlawumbe umoya uya ngapha uyayishisa yini ekuseni, uzothi mawulala uzoyiphupha vele lamanzi. Sengisho ukuthi umuntu akabe nomlando nogobela nomelaphi abathathe abantu nangokomlando wakhe umuntu. Amayehlola ethi hey wena unabantu abadala, yibo ngiyazi since ngesikhathi esithize kusithize kanje kwenzeka lento. Ngeke uhlale ungawaphupha amanzi usakhula uphupha ungawaphupha mase uthi usumdala mesekhane wena uzothi kufanele uthwase. Sengisho ukuthi ukuthwasa kuyinto ebalulekile. Ukuthwasa akusinto yokudlala. Ukuba inyanga kuyinto ebalulekile, ukuba isangoma kuyinto ebalulekile, ukuba umthandazi kuyinto ebalulekile. Akusibhizinisi, alikho ibhizinisi lapho. Yabo. Mawuthi wena ubona njengoba uhlupheka usuthi wena ayifanele ukuthi ngithwase noma ngenzeni, i-wrong leyo nto. Yabo. Akusibhizinisi ngoba uzothi mawusushonile wena wenze njalo ingane zakho zihlupheke ngoba izobe ibiza idlozi elingangenanga emadlozini, lizobe libiza idlozi ithonga elingangenanga emathongeni, lizobe libize isithunywa esingangenanga ey'thunyweni ngoba lento ayenzayo into engekho, uyazi naye ukuthi uzivulela icala. Iqala ingane ihlupheke, ibiza idlozi elihluphekile, ibiza isithunywa elihluphekile. Sengisho ukuthi umuntu makazazi, umuntu makenze into ayaziyo. Ungathwasi thiwe thwasa nawe ungazi ukuthi lento ikhona noma ayikho. Lento kuba nomlando wena nayo. Qala before wena mase uyathwasa. Engakutshela lokutshelayo. Omunye uyakutshela ngoba ubone ekhaya kini kukhona imali. Noma umbona ubaba wakho eyimeya, noma umbona umama wakho eyini uthisha omkhulu ukubani. Wena kanti ufuna le mali le. Uyazi ukuthi angeke asokole emalini. Mayithi ukuthwasa 15,000 vele usekhakhuletile. Manje leyo nto i-wrong. Ukuthwasisa abantu abangafanele bathwase. Sengisho ukuthi into iyenze ngoba nakho unomlando wayo. Bakwethu. Bekuyilokho nje phela enginiyala ngakho namhlanje. Mangothobane, ISANGOMAsomoya, ezinye ibhola amathambo, phathwe khuba isandla sensimbi.
Sigwebo sentambo enhliziyo ibonga zamadoda siyathokoza.